Haleluya bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Uyabusa kuze kube phakade bazalwane. Siphelezela ubhuti wethu, ubhuti uKhulekani Khumalo ngegama likaJesu. Siphelezela ke bazalwane vele siphume sonke ke ekhaya labafundi. Leyo ndaba qala ngasayikhuluma bazalwane ngoba esimphelezelayo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, ake ngihlale. Egameni likaJesu siyabonga nje bazalwane. Naba nje umndeni wasekhaya basalile abanye kodwa ngendlela esibaningi ngakhona into esiyenzayo nje ekhaya labafundi makhona esimphelezelayo siphuma sonke. Akabonga uJesu. Akabonga uJesu Kristu. Nabo sisidanele laphana, osisinoxolo. Nje sibaningi bazalwane siphelezela ubhuti wethu, injabulo nje iyachichima Nkosi yami. Kodwa ukuthi uyahamba kubuhlungu, kodwa-ke sesiduduza ngakho ukuthi simphelezele sonke ekhaya labafundi. Nje siyambonga uJesu, siyambabaza ngakho konke. Haleluya bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Amen. Okay. Bazalwane, umntwana omncane bengimvezile bazalwane, omunye wabosisi bethu esihlezi naye ekhaya labafundi. Siyambonga nje uJesu ngakho konke nje, sibabaza uJesu nangabantwana abancane, sibonga uJesu bazalwane. Kho konke nje sihlezi sibonga bazalwane. Kuthi iBhayibheli masibonge, masibonge njalo kho konke masibonge bazalwane. So nje siyambonga uJesu ngakho konke. Siyabonga Nkosi yami, nelanga liqeda kuphuma, beliphumile kodwa manje selivela seligqama kakhulu. So nje siyambonga uJesu bazali, ukho konke sibabaza nje amandla kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Wena baba. Wena ba Ndodana. Endodana uzi Nawe moya azivele uNkulunkulu munye uNkulunkulu munye. Glory to Jesus. Jesus. Hallelujah. Siyambonga uJesu. Ngakho konke bazalwane sibabaza uJesu. Siyamdumisa. Sema siphendulane ngamahubo akomoya. Hallelujah. Namaculo kamoya. Amen. Sanibonani, sanibonani. Word of the day, Amen. word of the day bafethu. Matthew, Matthew chapter 6 verse 14. Uma nithethelela abanye iziphambeko zabo noyihlo wasezulwini Hambe kahle-ke, malume. zenu. Kepha uma ningathetheleli abanye iziphambeko zabo noyihlo wasezulwini akayi kunithethelela nani iziphambeko zenu. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane, ubhuti wethu uqeda kusherela izwi lanamhlanje. Bazalwane ekhaya labafundi ke kuvamile ukuthi usuku nosuku nje siyashera amazwi, umuntu uyashera izwi elisenhliziyweni yakhe, izwi elimvuselelile. So nje mina ngivuke ngokumbonga nje uNkulunkulu, nginombonga nje ngakho konke bazalwane, uphumisa ilanga lakhe, uyasikhanyisela, uyasithanda uNkulunkulu. So nje bengimbonga mina. Then ubhuti wami naye weza nezwi-ke elimvuselelile ngaphakathi. Bazalwane, kubaluleke kakhulu ukuthethelela. Abo uma uthethelela awusizi loya muntu osuke umthethelela, nawe uqobo uyazisiza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. So bazalwane, namhlanje nje amazwi esivuke ngawo asiqinisayo ukuthi kumele sithethelele bazalwane abantu iziphambeko zethu ukuze nathi sothethelelwa iziphambeko zethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, bazalwane besiphelezela ubhuti wethu-ke njengoba sengichazile manje sesisendleleni ebuyelayo ekhaya labafundi siyowasha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sekunesikhathi sagcina ukuwasha. So yeah. Oh bazalwane, ngitshengise indawo icembe leli leli lamatulo bazalwane, qeda xubha. Bazalwane, iColgate sengiyekile ngegama likaJesu. Ufakazi lobo ngagcina ukuyisebenzisa it was i-22. Ya, bekuyi-22 kule nyanga endlule. Ngiyambabaza nje uJesu bazalwane, ngixubha ngamacembe ngoba ngikuphethe nje esandleni sami bazalwane. Makabonge uJesu bazalwane. Yazi uNkulunkulu usidalela impilo elula. Yazi makhuluma impilo nje elula nje. Hey elula bazalwane, vele ukhe nje icembe. Suyaxubha awusamoshanga mali. Siyambonga uJesu, siyambabaza ikhathi zonke. Siyambabaza malanga wonke. Kuningi nje, buningi ubufakazi. Nomunye wodadewethu naye ubesixoxela ukuthi useyiyekile i-roll on. Siyambabaza uJesu bazalwane malanga wonke nje sibabaza amandla kaNkulunkulu. Uthembekile uSimakade zikhathi zonke. Yazi usibuyisela empilweni elula bazalwane. Hey Nkosi yami. Thina nje sike sacindezeleka impilo enzima ezodinga ukuthi kumele sihlezi sikhiphe imali. No, uNkulunkulu usibuyisela kwimvelo-ke manje. So nje ubufakazi bami Nkosi yami nali cembe. Ngiliphethe bazalwane kade ngiqalile ngixubha ngalo. Nganje nje nje uJesu Kristu uthembekile ikhathi zonke. Uthembekile malanga wonke uyasithanda, uyasinakekela. Oh bazalwane, uNkulunkulu mkhulu. Ngathi ngalokho ngimbabaza nje usuku nosuku ngathi ngalokho ngimbonga nje izimanga zakhe. Hey bazalwane. Ngathi ngisondele kancane ngizoveza nabanye odadewethu la ngaphambili. Haleluya bazalwane, ngathi nje ngahlezi ngiveza nje konke okwenzeka ekhaya labafundi bakaJesu Kristu waseNazaretha. Bengingangixoxelanga bazalwane umntwana bengimphethe kabani. Nangu umntwana omncinci. Haleluya, haleluya. Uphethe usisi.